Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Sibhalelile namhlanje, sibhalele ngempahla yakhe ukuthini? Impahla yakhe edabukile yokugqoka. Oh, ngizolihlanganisa naleli elinye, khona obuzile wathi uNokuphupha iy'cathulo zakhe zidabukile. Ngabe lokho kusho ukuthini? Ngithemba ukuthi njengoba ulalele usu-subscribe-ile wasi-follow-wa la esimele-ke usi-follow-we khona. Ukuze noma ngabe inini masifaka ividiyo, impendulo isheshe ifinyelele kuwena. Ukuphupha-ke impahla yakho yokugqoka idabukile okanye iy'cathulo y'dabukile. Lokho kusuke kubika inhlupheko ezayo. Abanye bake bethi isimo sempilo sisazoba nzima, kusazokushubela. Kahle kahle nalo leli phupho leli kusuke kumele ulisukumele. Ucele-ke inamba yakho ugogo sokwazi sixhumanise naye ekunikeze lokhu okumele ukusebenzise. Bese-ke impilo iqhubeke kahle ngoba amaphupho ayisibonakaliso. Uma usubonile nje ukuboniswa, yenza njengoba sizosho ukuthi wenzenjani. Uma sikuchazela ukuthi kunje kunje, ebese wena uyahlala kuvele kwande kakhulu. Njengoba ngisho uzoyicela inombolo yakho ugogo la ku-inbox sikuxhumanise naye ekuposele iy'nto zakho. Inamba nje ungayicela ku-inbox. Ningakhohlwa ukusilandela ni-subscribe, nisi-follow-we naku-Facebook. Nisale kahle.